Uyazi ukuthi kunabantu who are suffering from the very same thing abacebisa ngayo abantu bona, abasiza ngayo abantu bona. Sengisho ukuthi wena uyazini ukuthi isiZulu siyaye sithi indle yegagu iyanetha, baphinde bethi inyanga ayizelaphi. Wena ungizwa, ngiqonda ukuthi mina uyazini wena ukuthi kunomfundisi oshumayeza abantu ukuthi abangaphingi, kodwa yena uyatalapha nje ebafazini babantu. Ngisho ukuthi mina kunephoyisa elibekela uku-reinforce umthetho, kodwa lona liyawuphula futhi liyantshontsha. Hayi, awuyizwa wena lento. Sengisho mina ukuthi kune-accountant eli-advise abantu nelibamene nje liyimali, kodwa lona alibroki liyabhubha, alazi nanokuthi iphathwa kanjani. Mina ngizokutshela ukuthi kunento ekuthiwa izilingo la empilweni, bese abakunento ekuthiwa amabomu. Ngizokuhlukanisela ukuze ubone ukuthi lento wayenza ave ngoba wawulingiwe noma kwakuyiphutha. Cha, kwakwamabomu lawo. Ukuthi wena wathi masufika kwi-receiving end wabona sengathi lokhu kuyiphutha noma kuyisilingo, kanti cha, lento iyama result amabomu akho okade wawaqala unganakile ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazili, uyabona. Uyabona laba bantu eniba recognize as abantu aba self discipline, abantu abane discipline. Labo bantu is not that bane discipline okwedlula wena, it's just that baya minimize ukuze expose kuma tempting situations. Kodwa wena muntu ukwazi ukuthi uzibeke kuma tempting situations ngokwakho, uthemba ukuthi uzoba disciplined. Cha, ayikho leyo nto. Wena uma uzibeka esicengeni, uzibeka kwi-pedestal wena ngokwakho, bese uthemba ukuthi wena uzoba discipline. Ayikho leyo nto. Awuyibuze nje kukangaki uthi into ukuthi awusoze wayenza. Hayi, munginika le mali ngeke ngize ngidle, ngizoyibeka kwiqiqi ngoba isikhona vele usuzoyidla. Kukangaki muhamba nemali vele uyiyela kokuthenga into oyithenga. Muzohamba nemali engakalekile vele uzoqinisa uthenga nongakudingi. Uzibeke vele wena esigabeni sokuthi uthemtheke vele, yabo. Uzibeke wena, ungafike wena uthi hayi ngamitha ngephutha, asibukeni leso statement kwaba izilingo ngalingeka. Asihlehle nje uqala umnika inamba yakho nje, akuyona intention leyo. Phela lokho ukuthi wena sumithi is as a result of into eyaqalo wena ngamabomu. Mawukuthi awukholo ukuthi wamnika ngamabomu, usuke kini wazi wafika endlini yakhe ngethemba lokuthi wena cha ngizomqopha. Kwenzeke kanjani? Uzifake kwi-situation wena vele ezokuphoqa ukuthi uhluleke. Angithi wena muntu ophuza utshwala wazi kahle ukuthi awusabufuni vele, kodwa uzibeka kuma tempting situations. Amabomu lawo lento ifana nokuthi uthi wena hayi njoba ngihamba nalesi sibhamu, hayi ngoba kukhona engifuna ukumdubula, ngigadile nje. Hayibo, awunakile wena uthi amabomu lawo, awunakile nje ukuthi amabomu lawo. Uma ngabe ungafune ukudubula umuntu ngempela uzosishiya uma ungafune ukudubula umuntu. Ukuthi inhloso yakho ukuthi ungadubuli umuntu, ngeke uzosiphathe. Kodwa for the mere fact ukuthi usiphethe, yini inhloso yakho kanti ngaso? Angithi uyabona ukuthi ukudidanisa amabomu, wena ubona imiphumela yamabomu wena bese uthi ibe yiphutha yona. Ayiqali lapha indaba, iqala lapha emumva.
ukuthi wena uwe vele opened a can of worms empilweni yakho ukuthi vele uthemtekile vele ngalokho. So ngoba ngivule ngestatement esithi uyazi ukuthi kunabantu abasafarisha from the very same thing bona abayala ngayo abantu. Vele ingoba vele nabo bayifaka kuleso sigaba leso sokuthi umuntu ayifake kuma tempting situations nje. Ayifake kuma tempting situations. Yena. Uyabona? Uyazazi ukuthi wena unenkinga vele usexual une too much libido. Usexual ngalendlela. Uyazazi. Kodwa usifaka kuma tempting situations uyahamba. Uya ku Facebook ungena wena kuwona. Usuyahamba uyanqo la wazi khona ukuthi vele uzofica izinto ezokwenza ukuthi ugcina vele usukuma sexual thoughts and then you are spiraling. The rest is history. The rest is history. Uyazazi ukuthi vele wena ukwazi ukusebenzisa imali kodwa uzibeke esicengeni vele. Uyayiphatha nje, uyayikhipha, uyayiphatha. Uzibeke wena. Ubuthembeni wena uphethe imali. Imali akuyona neyokuthenga. Uma seqhamuka izinto la usungasazazi ukuthi uspende kanjani. Ayibo. Angini uyasho umbhali nje uJames Clear encwadini yakhe ethi Atomic Habits. Uthi yenza ihabit ongayifuni yenza kube nzima ukuthi yenzeke. Yenza kube nzima ukuthi yenzeke. Akube umqanza. Thatha imali ekalekile, shiya yonke le mali ekhaya. Shiya ikhadi lakho. Khona kuzoba nzima vele. Akube nzima. Delete angithi vele awusafuni ukubheja. Manje uyigcineleni i-app yokubheja pho. Enza kube nzima. Yabo? I-human psychology le. Behavioral patterns engqondo yomuntu. Indlela eprogrameka ngayo. Vele yabona umfundisi angakhuluma aqeqebule kanje. Uthi uyezwa kuthiwa yena mfundisi loyo wenze into esangene kanje ayala ngaye abantu yena. Yenza kanjani into efana naleyo? Yena uwazi ukuthi ayibeke esicengeni. Uyabona? Uthola ukuthi umfundisi indaba ngikhuluma ngomfundisi ingoba labo bantu mangikhuluma ngomfundisi angikhulumi mina ngomfundisi wesonto webandla kuphela. Ngikhuluma ngomuntu ofundisayo la mangikhuluma ngomfundisi ngikhuluma ngomuntu ofundisayo. Yena changes umfundisi changes. Yabo? Yena himself unokungaboni ngasolinye nomuntu wesifazane thizeni ndawana thizeni. Uyabona for the mere fact ukuthi seniyaphendulana manje kwazi ukubona lokho ukuthi nje manje inkulumo yenu ibhekephi izogcina lapha. Ngoba wena ungaqinisa ukuboshwa nje kuthiwa hawu uboshela ukuthi ushaya umuntu wesifazane yena. By the way ke mina ngingomunye nje wabantu ongekho kuleso sigaba sokuthi umuntu wesifazane ngaze ngimbeke isandla angikaze ngakwenza lokho. Indaba yena uzibeke engcupheni vele yokuthi angagcina embekile isandla akawazanga ukubona ukuthi njobe uphendule njoba nene exchange ama words kanje uya ngokuyacikeka. Overall nje a minimizer musufuna ukuthi wena uzitest. Minimizer shintsha environment, minimizer izimo ezizokutesta. Ziminimize lezo zimo lezo. Minimize angizivele ngoba ufuna uxabana nomuntu wakho, minimizer kulokhu ucheck ifoni yakhe. Angithi awazi uzoreacta kanjani mase umbone sethi baby komunye umuntu i-text sithi baby awazi manje pho uyelane kuma situations vele azo test ukholo lwakho wenza ngamabomu hayi uthi iphutha.